Usundu lolu ne usundu lolu lasemakhaya la uyakwazi ukukhanda into yokuvika abathakathi. Uyabona lama lentuzana lameva lawa, njengoba indlela anesihlungu ngayo, uma likuhlabile leliva ngeke uqhubeke nento oyenzayo. Ngiyakufunga umanasi, uma likuhlabile leliva ngeke uqhubeke nento oyenzayo. Ukusuka la kule phathi le ebaphakathi le ebayelo ukuza kulamahlamvu ukuze siqwini ukuzoshaya ey'mpandeni, ngingakwenzela, ngingakunika ama-direction okuwasebenzisa agijima ku-100, but njengamanje ngifuna sikhulume ngento yokuprotecta ikhaya lakho nokuprotecta imoto yakho kuphela, ngibe sengiyayivala lapho. Thola usundu ne thola usundu, uthole le phathi le ephakathi nendawo le eyelo ne, thole le phathi ephakathi ne le phakathi nendawo eyelo, usundu lolo luyelo luselusho luse-fresh. Ngala uzolibamba kanje lo sundu, ukhipha 1 2 3 4 4 ngapha ne kwa right, ngapha ukhipha 1 2 3 ne, then bese uyazithatha lezi zinto, fanele kube u7 sekukonke. Thathe konke lokhu ubese uyakujikisa nje kanje, ubese uyakubopha kanje ne, ukubophe nje kanje, and then ubese uyakulengisa emotweni yakho, ukulengisa emotweni yakho. Uma kuwukuthi ufuna ukucupha umuntu, ufuna ukucupha umuntu noma isela lingakwazi ukuthi linyakaze la likhona, le izodinga ukuthi fanele uthole iselesele, ixoxo, uthole ixoxo. Uma uthola ixoxo, thola ixoxo eliphilayo, then lento bese uyayithatha lento uyenze ibe uround, yenze lento ibe uround, uyibeke, ubese uthola iselesele kanye neqanda lenkukhu yasekhaya, umbe umgodi. Mase umbe umgodi, umbe umgodi, uyifake lento, ubese ufaka iselesele la neqanda. Uma uyenza lento uzobe sewuyakhuluma, usho kanje uthi, uma kuwukuthi leselesele lingazala leqanda libe seliyalichamisela, okusho ukuthi umuntu ozongena la ekhaya uzokwazi ukuthi ungene enze yonke into. Kodwa uma kuwukuthi leselesele alikwazi ukuthi lizale leqanda libe seliyalichamisela, okusho ukuthi ngeke ize yenzeke lento le ezokwenziwa yilo muntu. Lo muntu ngifuna ukumfica la, ngimthole emela. Ubese umboza kanje iselesele, ulibambe, uhlanganise leqanda, ubuyise inhlabathi, wenzela ukuthi lingaxuki. Buyisa inhlabathi, uyakhuluma ngasikhathi ubuyisa inhlabathi ne, buyisa inhlabathi, uyifake inhlabathi. Emveni kwaloko ubese uyakhumula, ukhumule ibhluku, khumule, khumule, ubese ududula inhlabathi ngezinqa, dudula inhlabathi ngezinqa. Uyakhuluma ngaleso sikhathi, ungasuzi ne, ungasuzi, dudula nje inhlabathi ngezinqa, uzobona umthakathi lapho uyomfica emile nesele uyolifica limile. Masibongeni, makube kuhle, makube mhlophe, makukhanye. Siyathokoza. Thokoza.